Siyanibingelela futhi siyanamukela kuMzulini Media, uhlelo lethu silithanda kakhulu omabizo sabele onothulela uhlelo uthanda ithi uzindela ushazi ubombo uncebakhulu umavuso ubhayeka. Ohlelweni siyathoba ke namhlanje sinomuntu omkhulu kakhulu wabaphathi bendabuko, uProfessor uDlamini. Siyakubingelela, mkhulu. Ah, ngeke ngiqale ngani. Awu, Mzulini Media, mase ngibingelela futhi ke abalandeli benu kwiMzulini Media. Hawu, nceke yenkosi. Nceke yenkosi. Sesinibingelele nje umhlaba wonke. UProfessor Dlamini lo, belaphi bendabuko. Yeah. Ey Professor, ngiyacabanga ukuthi abaningi emakhaya bahlezi bezwa uProfessor uDlamini wabalaphi bendabuko. Awusichazele kabanzi ngawe abangakwazi emakhaya, awusitshela ukuthi ubani uProfessor uDlamini. Ah, ngeke ngisachaza kakhulu ngoba saziwa ngisho phesheya kwezilwandle. Impela. Uyamazi uProfessor uDlamini. Futhi kwesinye isikhathi bamazi ngokuthi uphethe abelaphi bendabuko South Africa and internationally. Yabona mogula nje, mntanami, hayi, oza ku Professor Dlamini, sokwenzela i-sick note. Uma ngabe futhi kuwukuthi uyabona ukuthi hayi, ukugula kwakho kuzothatha isikhathi eside, oza ku-Professor Dlamini, uzolapheka. Uyabona nje, mina kuthiwa isipho nje lesilwane lesi esizidla amanxeba uzosilapheka. Oh, ngizosikhumbula manje ukube mina nginayo le mithi o detox, o panacea, o western mixture. Yabo, hey, ngabe kade ngahamba ngesilwane sezidla amanxeba mina ukuze ngisinde. Abantu bayasinda la ekhaya, kodwa ke namhlanje ke sikhuluma ngokuthi ke ake usinde nawe, mzukulu wami, ngoba phela mina sengineminyaka, ngino 65 years, yabo. Asiyifuni lento, ngikhiphile, ngakubamba ngesandla, ngakhiphela ngale kwesango, bambe ngesandla, ngikhiphe isibaye, ngidrayise. Okay, isibaya sekho-ke. Uma ngikhiphile, ngithi uselubolile phela umkhwenyane ngalezo ngomana zakhe-ke lo. Ngiyakukhipha. Uma usubuya, stop nonsense. Stop nonsense. Stop divorce. Habe. Angiyifuni loo nto leyo. Ngikhiphile mina la ekhaya. Ngicabanga ukuthi kuzobasiza kakhulu lokho abantu abasemishadweni ukuthi bayistop le nonsense. Thatha lento, ayinabungozi. Ithathe, ayinabungozi, uyayiphuza. Akuzona iy'ngcabo lezi, uyayiphuza. Uyayiphuza. Ikuwena ngaphakathi. Uma-ke wayigcaba, wakubamba ukuthi uyigcabile, uthi ya, iy'ngcabo zayo. Yabona loo nto, ngifuna ukuya ekutheni ukwazi ukuzivikela nawe uma uney'ngcabo, uthi hhayi, besicatshwa ekhaya. Sicatshwa nje ekhaya, bokufika inyanga. Thatha lento ibe ngaphakathi kuwena egazini. Stop nonsense. Stop nonsense. Divorce. Stop Hayi, divorce. hayi, ngiyakutshela. Ubuhle nobubi bayo ngiyabuchaza ukuthi nama-advantages nama-disadvantages. Yabona i-advantage yayo, uzokuthanda kakhulu. I-disadvantage, ububi bayo, uzobe simbena mbena kuwena. Hayi, nawe ungasazi ukuthi-ke, hawu, ngiyakutshela, kanti uyayazi Owakho. inamathela. Hayibo, hayibo, hayibo. Kodwa ungayenzi lento kanti usazomshiya umali. Uzothatha intambo, enze njani? Ayibulali. Ngenxa yakho. Ewu. Ungayenzi lento. Kodwa mina ngithi ke. Ofike kuqala, ufike kuqala. Mina ngiseva icustomer lifike kuqala. Ukufike wena ngane yami, uzothatha i-stop divorce, uzothi nayi incwadi yomshado. Kwesinye isikhathi uthi ngifuna sishade, anginayo incwadi yomshado, ngifuna sishade. Uzofika emshadweni, ngeke ngikunqabele mina. Ngoba phela uzofika kanjani emshadweni ubanga nontanga yenu, nobani nobani, yabo? Fikile nje, ofike kuqala nje ngiyamnika. Uphethe incwadi yomshado, awuyiphethe, ngoba uzofika ungikhalela uthi ngifuna ukuya emshadweni. Ah, ngidili nabantu abasemshadweni ababhekeke, yabona, iy'ncwadi zomshado, bathi nana incwadi yomshado. Ngicela lelo order. Okay, it's fine, nalokho kungiprovela, kodwa wena ongafiki emshadweni usufika kanjani? Thatha Wenze lento, njani? ayinabungozi. Isegazini lakho, ayikho futhi into azoyibamba kuwena ayibone ukuthi uyenzile, yabo? Fikile, ufike kuqala umnakwenu, wasala wena. Yilo ofike kuqala uzofika Hayi, ayithole. Fikile, ngiyakutshela, Ngamanye amazwi, ayinabungozi. mkhulu, unekhambi eliwu-stop nonsense elitholakalayo ekuyilo elibamba imishado, elikwazi ukuthi ligcine imishado. Ofike kuqala uyozitholelayo, ngabe wesilisa, ngabe wesifazane. Uma Ngabe ubona futhi ukuthi umshado umnakwenu wakho mhlambe umnakwenu wajomba Eyi. kuqala umnakwenu. Hey! Fikile, ufike Fikile. kuqala. Uma wazithambisa usemshadweni noma wazithambisa usathandana nendoda yakho, mina lo sefikile ethi ngifuna le ndoda ingishade, Uyena ngizomnika. osizakalayo. Ngeke ngilo ngibuza ukuthi incwadi yomshado, ngoba phela ufuna ukufika emshadweni, ngithi ngiyakunika. Inhloso ukufika emshadweni nokugcina umshado. Alinabungozi, thatha lento. Ayinabungozi. Fikile, ubani ofike kuqala? First come, first serve. Siyakuzwa, Kanjalo. Professor. Mhlambe emakhaya khona bathi awu, mina ngiyalifuna leli khambi, ngingalithola kanjani? Uprofessor utholakala kanjani? Okay. Yabona ke mukude kakhulu, khona amabhokisi ande ephuma nje manje, aphume mhlambe phambi kwenu. Impela, ngiwabonile. Koragai, no RMX ehamba eyoposwa, siyakuposela uma ukude, kodwa siyacela lento ukuthi mesipose iphasela lakho sinikeze iy'namba eziwu-2, ngoba kwesinye isikhathi awutholakali. Lijike iphasela, njenganamaphasela lawa enimabonayo ajikile, abamtholi lo muntu, yabo? Siyacela kuma-client, sinezi two numbers, nanokuthi uma bengakutholi bazofonela bani. Into esiyicelayo ukuthi uma usulitholile phela iphasela lakho, akusebenzela, asikuphoqi lokho, just ukurecommenda nje, bathi yini, ama-testimonials. Testimony. Ama-testimony. Hey, sinenqwaba yabantu bethi Asebesizakele. Sisizakele, kodwa-ke lokho kuyimfihlo phela. Asikhulumi Ku-confidential. Into yakho, kodwa muzisholo wena wathi hayi, siyanithumelela, yabo? Hayi, Kusho ukuthi uyakwazi ukuthola siyagcina-ke iphasela lakho. Lokho-ke ebese siphinda futhi sikufake ukuthi uvumile wena, i-testimony noma igama ungalishongo ukuthi iphathe kanje impahla. Khona omunye uthi ngiyaqala ukuphiwa imali ewu yeah ama-thousand angaka, ngeke ngisho, yabo? Ngeke ngiqondanise nento ayishilo, uthi ngilo ngashada, ngiyaqala ngqa. Eyi, ngiyayivuma i-stop nonsense, stop divorce, yabo? Hayi, azikhali. Basizakala abantu. Yekani ukudivorce, kwa indoda izosala no-25%, owesilisa asale owesifazane asale no-75%. Eh, And mase kuthiwa endodeni phuma. Wena umama uzosala ney'ngane, yabo. Yimbi Okuyinto leyo nto embi, leyo. iy'ngane sey'khula ngaphandle Yimbi kwabazali. leyo nto. Ethi mina ngagana la ngwangazi ukuthi soba mzali. Usekhulisa iy'ngane Useyedwa. Yabo. Stop nonsense. Stop nonsense. Stop divorce. Asikali. Hey, siyabonga Professor Dlamini ukuba nawe kuyinto enkulu kabi. Umuntu ongatholakali, umuntu obusy, kodwa siyabonga ukuthi usithobele namhlanje, wasinikeza isikhathi, wakwazi ukukhuluma nathi kuMzweleni Media. Mhlambe amakhono othi okay, mina ngifuna ukumfonela uProfessor uDlamini noma ngifuna ukufonela eoffice. Mhlambe eyiphi inamba angafonela kuyona? Okay, inamba ethi 0799 194 994, noma nisitholeke ke kuwo wonke ke lama social media. Buke nje one nje, abelaphi bendabuko, ama small letters la, abelaphi bendabuko. Uyasithola ke, uyasithola. Asibonge uMzweleni Media, akhule njalo, nimlandele njalo, kodwa ufike late uMzweleni Media, nami sengifuna ukuziphuzela ikhofi. Ah, sixolise mkhulu. Uma ngabe uyinyanga phela, ushaya ikhofi. Ushaya ukhofi. Ushayela abantu abadala. Awu, asixolisele soMzulini Media ngokufika late. Sibonge kakhulu mkhulu ukuba kukhona kwakho ohleleni, kuyinto enkulu, siyathoba. Siyafisa nje ukuthi sikufisela inhlanhla kukhona konke okwenzayo nokuzamayo nokwenzakalayo nokuqhubeka, ukuthi akube kuhle konke, kuhambe kahle. Sibonge. Ebukhosini nami ngifisela abalalela nabalandela uMzwelini Media ukuthi banenhlanhla ukuthola uProfessor uDlamini. Hayi, senza sure. Asibonge, sithokoze. Siyabonga mkhulu. Balaleli beMzweleni Media, please follow us on our YouTube channel, Mzwele, it's Mzweleni Media.